Yabona leya content leya yayizolo, yabona lo live wayizolo. Lo live wayizolo bewuzongipholisa ukuthi khona umuntu oshiswa icontent iyeke Tamara. Ngiyabhadla ngihlahla mina nginenkani bafethu mina ngeke ngize ngiyeke into engiqale ngiyibona ukuthi iza nani. Angeke mina nginobafo mina ngikhule nobafo mina bafethu. Angeke mina ngize ngibuka abafethu bechashazwa ngenxa yokuthi kunomuntu etshela ukuthi unezwi. Mina noma ngabe ubani oyitshela ukuthi unezwi la ku TikTok ngizoba nezwi elingapheki kwakho baba yini. Tamara oda Tamara umchazile izolo no live kaNdlovu izolo ngokuphendula labo sisi abangamathatha kade lo bekuhleba loko live ungithokozisile inhliziyo yami lelithe izolo weMrs Putin izolo into engibuza yona mina no ukwazi kanjani ukungena ku live nomuntu nento engahlangene nawe okusho ukuthi iyakudla ngaphakathi mina ngibona umbuzo wethu ukuthi uhlangana kanjani phela nathi Tamara siyibuza lokhu uhlangana kanjani wena yini ekuphazamisayo kahle kahle la angeke ubalekele iphoyisa Ndlovu ungasona bangikhuzile impela ngo live bathi ye ku live ngoba abantu bazokufunda kodwa mina ukusala wanginendaba ungena kanjani ku live right khona lokho ke iyona ke right khona leyo mina babengekho abantu besilisa ngikase ngivula icontent ngayivula ngingedwa futhi ngangine show yayo ukuthi ngizoyivula ngiphinde ngimele nginelungelo ngisho lokubuka uZulu isilo samabandla phambi kwakhe ngimtshela ukuthi le mthetho wayibeka ayikwazi ukunelisa imizwa yethu kukhona la efanele ishintshe khona futhi ngoba ngangishilo naqala ukuthi ngizoyimela namhlanje ngisangayimela futhi bana ke before uphume Tamara bakhona banembuzo Tamara